Latest on the transfer news sanibona bafethu uVanelo, so I'm back again with indaba zakwe-Betway Premiership. Amathimba amaningi ayathenga, engabe yakhe ithi iyathenga na. Ngizoqala ngeindaba ezihamba phambili namhlanje bafethu. Ngizoqala ngeOrbit College. Orbit College ke namhlanje announce abadlali baya abawu6. Kwabayazi iOrbit College ile club lesha amathimba njengo Cape Town City and Kaizer Stars kuma-Betway Premiership playoffs lapho khona bebelwela ukungena ku-Betway Premiership. Njengoba babone laba bafethu ba-announce abadlali babo abathathu bapresenta futhi namajezi abazowasebenzisa ku-Betway Premiership. Abadlali abawu3 baqhuma ku-Orlando Pirates abakwi-loan ukuthi uSomleleki, Yanga Madiba noMonapule Saling. Enye 3 yabadlali bayithengile ukuyamukela Gamede, Thato Mohlame mase kubulaki Malatsi. Iwonaka lawa amajezi abazowasebenzisa. Njengoba nimbona nje bafethu kulabo abangambonanga uMonapule Saling uyena ke lo bafethu uMonapule Saling. Njengoba nimbona angazi noma umjidi uhappy noma akekho happy, but ke for me he looks like umjidi mfethu. Angazi wangitshela ama comments, how do you feel about ukubona uMonapule Saling edlalela iOrbit College? Kwezinye izindaba eziphume namhlanje kuthiwa the former Orlando Pirates star uXola Mlambo kuthiwa ubonakale ejima ukuthi Iswelele FC ile club ke le ethenge istatus seSuperSport United. Umjida ubone ejima kwiSwelele FC. Mina imkhumbula kahle ke uXola Mlambo recently played for iMaromo Gallants, yabo. Kwezinye izindaba eziphumile namhlanje kuthiwa Roger Disa is set to leave iCape Town Spurs. Ngikhumbula kahle ku Roger Disa usathanda ku-announce iCape Town Spurs ukuthi azoyicoach, ubesathanda kushiya kuCape Town City. Yabo uloke eshintsha angazi kwenze njani. Kuthiwa kwi-club besahlala 2 weeks, yabo. Umshida besahlala 2 weeks as the technical director, but ke akazanga ukuthi ahlale cause kune club actually i-national team ikuthiwa i-Oman national team uzoseva as i-assistant coach yocoach omusha obekiwe khona Carlos Quere. Angikwazi ukupronounce lela gama nengixolele bakwethu, kodwa ke uyena ozoba i-assistant coach yakhe lo coach lo ocoacha i-country kusi Oman. Ngikhumbula kahle bafethu izolo kukhishwa ama-quarter final fixtures lapho khona kutibonakala ama-games anjengo-Polokwane City versus Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns versus Richards Bay. But ke namhlanje basitshelile updates regarding ama-tickets bafethu ayatholakala, ungawathola nje ngo-60 rand kuyitolo enjengo-Shoprite, Usave, Checkers, Open Tickets nationwide. Ungawathola na online bafethu ku-Open Tickets, so ungaphuthelwa ama-tickets angazaphele. Fill up the stadiums, kumele kuyobukelwa ama-games ade sagcina ibhola bafethu 2 August nomhla 3 August. Kwezinye izindaba eziphume namhlanje bafethu mina ngikhumbula kahle I did a video regarding abadlali abawu3 abaqhamuka le kuBuntu Football. Labajitayo bafethu bazojoina iDDC yeOrlando Pirates njengoba nibabona nje bafethu uKieran Craig, uTristan O'Malley benoLyle Chadban. Amakhaladi ke lawo bafethu asuka le Cape Town azojoina ezemnyama DDC team yeOrlando Pirates. Angawuthi bangenza kahle bafethu sibabone sebedlala kwi-Betway Premiership, sibabone sebedlalela i-first team kule season vele siyakuyona, because we need ama-youngsters azosiza i-main team right. Kwezinye izindaba eziphume namhlanje bafethu kuthiwa there is a done deal regarding the former Bafana midfielder uNjabulo Blom. Kuthiwa uBlom usejoine iclub yaseVietnam. Angikwazi ngisho ukulipronounce leli gama bakwethu, but ke ujoine iclub yaseVietnam bafethu. Umjida uhambile le eAmerica, ngesambone edlala kuAmerica. Ngingazi ukuthi angithola information egcwele regarding le deal le. Angazi noma kuyi-loan noma it's a permanent deal, but ke umjida usiyodlalela iclub yaseVietnam. Kuthiwa ama-champions lawa vele aseVietnam, i-team vele eshisa ngempela. So umjida it looks like uzofika afike kwi-team vele edlalayo engcono ngempela. Kwezinye izindaba eziphumile kuthiwa Orlando Pirates isa undecided regarding i-striker saseZambia uEnoch Sakala. Kuthiwa uSakala bafethu usa-assess Orlando Pirates after training with the squad. Umjida mina ngimkhumbula kahle wayejima neOrlando Pirates before Orlando Pirates yele eSpain. Akahambanga neOrlando Pirates by Spain. Umjida right now Orlando Pirates ayikakathathi decision regarding yena, but ke Orlando Pirates isafuna impela ukumsayina umjida. Sazi ke noma bazosayina ne-strike esisha noma cha, but ke right now Orlando Pirates yamdinga ngempela umgadli. Ngabe lo mgadli lo uzoyishintsha yini izinto lapho kuOrlando Pirates uma iOrlando Pirates imsayina kodwa. Kwezinye izindaba engizwile namhlanje kuthiwa iSuzuki Auto South Africa is now the official vehicle sponsor of iOrlando Pirates. Mina ngikhumbula kahle ke before Orlando Pirates sike yaba nazi isponsor regarding imoto. Mina ngikhumbula kahle I think it was Ford back in the days if I'm not mistaken, but ke sahamba saphela leso sponsor seFord. Naye iSuzuki siyabuya manje izosponsor iOrlando Pirates. Kaizer Chiefs inasi sponsor, isponsor iToyota. Mamelodi Sundowns inasi sponsor, isponsor iHyundai if I'm not mistaken. Orlando Pirates uSuzuki bafethu.
Kwezinye izindaba eziphumile bafethu kuthiwa the 24-year-old striker saseNigeria kuthiwa sifunwa iPulwane City. Kuthiwa le striker lesi score ama-goals awu-17 kwi-league yaseRwanda. Njengoba nje ikora amagoli awu-17 iPulwane City ibone kungcono ukuthi bamsayine lo mjida lo. Kuthiwa i-value yakhe $200,000 oku-3.6 million la eSouth Africa. So ba serious ngempela kumsayineni lo mjida lo. Igama lakhe Uma Abba, yabo. Una 24-year-old. Angazi noma iminyaka leyo mhlawumbe badidekile bethi 24 noma bebeqonda ukuthi 42. Mhlawumbe umina obonaka ngangitshela ama comments, does this guy look 24 years old? It doesn't look 24 years old. Kwezinye izindaba bafethu kuthiwa i-stadium Moses Mabhida, mina ngikhumbula kahle bafethu Moses Mabhida kulabo recently bebeyobuka ama games eMoses Mabhida. Moses Mabhida iyalungiswa bafethu. I'm sure nabona ku-Nedbank Cup final Moses Mabhida iyalungiswa. So kwabekwa imali enga-230 million to renovate Moses Mabhida. Kuthiwa i-stadium sesoba right bafethu, sesekwi-stage sokugcina ngci. Kuthiwa i-arch, mina ngikhumbula kahle i-arch le ehamba phezulu Moses Mabhida engasebenzi for iminyaka engango-5 years, 4 to 5 years. Kuthiwa i-arch sizolungiswa bafethu, izokwenziwa kabusha sha. Kuthiwa le arch le endala esisusiwe kuzo-improve kufakwe i-arch entsha, kwenziwe nje kahle. Njengoba nibona lana ke bafethu akusiyona iMoses Mabhida ngqo. Lokhu kwenziwe nje just to show abantu ukuthi cha izoba nje in the future masiqedwe kahle. So nyababona abantu la bewoka, it seems like abantu bazokwazi ukuwoka la, maybe bazofaka izinto ezisafe ezokwazi ukuprotect abantu bangabi nesiyezi bayiphonsele yabo mase bene stress. But ke iyona kuMoses Mabhida like kuthiwa kuspendwe imali enga-230 million. 230 million iTheku bafethu eThekwini municipality bafuna ukusebenzisa ithuba nje elikhulu kampela ukuthi balande itourism yabo abantu abaningi basuke le ema province abo bezila. Imali kanje bafethu abantu abaningi bahlezi bethuka bethi why iDurban ihlezi host ama finals ama cup competition kwi-PSL. Izinto ezikanje nabafethu ezenziwa imunicipality yaseThekwini izona ezidala ukuthi ama finals host eMoses Mabhida. Imali engaka ukuzoyifaka ku-stadium lo kuyakutshela ngempela ukuthi cha iMabhida iserious ngempela ukuthi ihost more big games la eThekwini. So iyona ke bafethu indaba zanamhlanje lezi bafethu. Ngiyabonga kakhulu, ngifuna ukuthatha leli thuba ngibonge nje ngwabonile ama subscribers sesihleli ku 15k. Sihleli nje ku 15k, ngifuna bafethu sifike ku 100k. Ngifuna sifike 100k subscribers. Njengoba nibona nje ka-TikTok ngisathanda kushaya 140k followers. Nala ngifuna sifike ku yabonga kakhulu bafethu. Ngiyakhumbula ngiqala nje ama video abantu bangibancenga ukuthi bangifollow, bethi abantu bangibancenga ukuthi ba-subscribe, ngibancenga ukuthi ba-like. Ngiyalibona uthando, yabo ngiyalibona uthando bafethu. Hayi ngoba nginganakile bafethu, nami ngiyasebenza nami mfethu kunezinto lezi kumele ngiyizame, kumele ngizenze yabo. Akukho mnandi ngempela ukuhlala endlini ungenzi lutho usuku lonke. So nami kule insuku nje ngiyasebenza kakhulu bafethu. Ngixolise mina ngawabona ama video, but ke ngiyaqhubeka ngiyawaposta ama video even though ngibuye emsebenzini sekulate, but I do post ama video. Ngiyabonga isupport eningiyayo.